Hallelujah. Ngithanda ukuqala ngokubingelela usonto skole egameni lika Jesu. Ngibingelela abantu abasha, intombi zezinsizwa zebandla. Insizwa iBhayibheli zivela njengo Aaron abake bathwala umphongolo, uthi intombi zivezwe njengo Miriam abake bahlabelela uNkulunkulu ngelilanga, bathi ihashi nenkweli yalo bakuphonsa olwandle bedumisa uNkulunkulu. Ngibingelela abadala bebandla abahlala ngokukhuleka nokunxusela leli bandla. Ngibingelela omama nobaba ngokukhethekile abaholi bonke egameni lika Jesu abasiholayo ezwini. Amen. Elithe iBhayibheli ngasibahlonipha ngoba bangabalindi balemimoya. Amen. Ngihlabelela kanje bazalwane, kuyavuka kimi ukuthi inkonzo esikuyo namhlanje iappreciation yake yancane inhliziyo yenye insizwa ngelilanga yanqanela ukusebenzela uNkulunkulu. Lathi iBhayibheli muhle umuntu onqanela lesi sikhulu. Unqanele intenhle impela. Ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba okufisayo nokunqanelayo uyakunika. Noma ungakuthi ushaya ama dive and dive, uthi mina nginawe. Umama ofunde la uthi la uyakhona mina nginawe. Lalela wake wamlandela noSawuli ngelinye ilanga enza umsebenzi eyayigulisa abaphathi bayo, kepha uNkulunkulu wamlandela ngoba wayemfuna la ayemfuna khona. Wathi ngizokulandela until uze wenze lento engiyifunayo, okanye uze ube yilokhu mina engikufunayo. Kule nkonzo ke yanamhlanje Thami sime ngesibindi ngoba siholwa indoda emfazi munye. Ngengathi ngelilanga ayikaze ibonakale ngisho nase Mall of Africa ngoba abantu babalekele Mall of Africa ngoba Mall of Africa kukude. They know ukuthi ngeke ahlangane nomama Ndlovu Mall of Africa, babalekele khona. Kodwa kube khona okubonayo Thami abuya azosha hlebele omunye ebandleni athi ngihlangane nobabusondezi Mall of Africa ehamba nomama Ndlovu, ngoba kuyenzeka ukuthi akahambi nomama waseyikhofeni, uzohamba nomama wakhona la. Abahola abanye sinabo namhlanje mabandla thwele kanzima. Ngizothi ke kule nkonzo yanamhlanje nawe sakho isimo singaguquka. Kule nkonzo yanamhlanje nawe sakho isimo singaguquka. Ezwini laka Mark 5 uverse 25, indodakazi kaJayiri ivuswe ekufeni isihloko. Kepha 25 athi owesifazane wayenomophi iminyaka 12, ehluphekile ngokuningi ezinyangeni eziningi, echithile konke ayenakho, engasizakalanga ngalutho, kodwa kwayilokhu kuqhubeka. Lo wesifazane iBhayibheli lithi wayenomopho iminyaka 12, echithile konke ayenakho ezinyangeni, kepha kasizakalanga ngalutho. Ehluphekile ngokuningi ezinyangeni, echithile, kwayilokhu kuqhubeka. Uyahamba uyafuna usizo, kepha ukopha akungamuki. Kuloku kuyaqhubeka. Bathi ukhona umuntu ngapha, uyaya lo wesifazane. Bathi ukhona udokotela ngapha, uyaya lo wesifazane. Kepha nasi isimo esimelene nayo asiguquki, siloku simile njalo ukopha